lolu thando wangithembisa lona lwashonaphi le njabulo obunginika yona usuyifihlaphi la magama obungithinta ngawo usuwagwinyelani. Ngiyabuza inhliziyo yami masuyihlumeza kangaka owathi uzoyinakekela ubani? Izinyembezi zami aziweli phansi, amandla amasemaningi kunawakho noma usungishaya ngilele phansi. Uzibiza ngendoda ngoba ukwazi ukuthinta umuntu wesifazane kuyizimpi zangempela udla phansi lalela. Ngithi ngibulale manje usanoshansi ngoba wangidedela ngiyokugqiba mina phansi. Amagqubu engikubambele wona ngashona ilanga uma ngawabhala phansi. Awuyindoda yalutho. Wangimoshela nethuba lokugcina lokukushalela umntwana. Mina benginesikhumba esibishelelezi ngikhanya ba kuwe wonke umdali walezi zibazi. Salusungibulala angisakwazi. Mhlawumbe moya wami uyohlangana nowendodakazi yethu le owayibulala. Lalela. Ngithi ngibulale manje usanoshansi ngoba wangidedela ngizokugqiba mina mswalufu phansi. Ukuthi ufunani kimi angishazi. Ngikuthande ngakho konke ngakutshela ngathi umnyango uvuliwe uma ungasangithandi. Uthi awukwazi. Uyangilimaza. Izandla zakho zingivalela umoya ukuphefumula. Angisakwazi.